Guys, welcome back to my channel. If you don't know me, my name is Balisa Wagamsomi. Today I have the gents. I have my homies. They are here to play our famous challenge, which is Who Knows isiZulu Best. So we are gonna compete against each other. Sibone ukuthi kahle kahle ubani wazi isiZulu. Mina, bafethu. Niyazi-ke ukuthi uLondi on the background who's gonna tell us the names, and then we'll be given 15 seconds to guess ukuthi ichaza ukuthini isisho or isaga or whatever the words that she has, because yamazi uLondi uney'tayela zakhe, guys. Oh, wait. Uyitshela ukuthi asazi isiZulu kanti nje amane akubhidlize nje, akubhidlize. Okokuqala, yini ukuthwala ilunda? Calm down. Uma ungabhalanga kodwa u-answer nayo. Qala qala Hayi. wena ukhuluma, qala wena ukhuluma, qala ukhuluma. Hayi. Muna i-answer. Angizobhalanga, qala wena khona ungeke uzukopela ama-answer ethi ungazi ini. Oh yeah. Ukuthwala ilunda kuba nenkinga enkulu. Okay. Wena? Thwala ilunda ukuba senzimeni. Like ngaze ngalithwala idombolo. Mina ngibhala ukuthi inkinga eyiningi. Ukuzazi, ukuziphakamisa. Hayi Londi, hayi Londi, yeah. Ilunda akulona isilonda. Phela, yabona ilunda. Niyazazi inhlobo zenkomo ngithi. Khona inkomo eba. Oh, ilunda, this thing. Ah, mfethu, angikhohliwe. Ilunda Ilunda, inkomo enelunda, inkunzi. ini lento? Yeah, leyo nto leyo. Ini le? Le lana nje, mfethu. Isifumbu le. Ah, lesifumba senkomeni ilunda. Ukuzalela phansi. Ukuzalela phansi. Qala thazane manje. Ah, ngobani? Qale mina nje qale. Makwana sekunzima manje. Ah, ah, ah. Uthi ngibo, let's one else bese uyasho. Let's. Buse funa ukukopela khona ezo. Bhalile. Hayi, oh, okay. Isho. Veza ukusho. Ukuzithoba. Hayi. Okay. Ukuzalela phansi. I mean, it might be. Qiniso. Hayi ngeke. Ubhalele, qiniso ubhalele. Bhalile. Mina into engiyibhalile kodwa ngiyazi ukuthi Ubhalele Londi. into I said engiyicabangayo. striving through difficulty. Okay. Hlupheka. Ukuzalela phansi kushonela abantwana. Hayi Londi, ukuzala nokushona Ukuzalela into. phansi. Man, it makes sense. It makes, ngiyabonga mina. It makes sense how? Uzalela phansi. Oh, Into ezalayo bona. Ezalayo iya kwi-ground. Oh, uza oh, Eish. okay. Oh, okay. Now it makes sense. Yeah. Ukuba inyumba. Yes, Ukuba inyumba is infertility. Oh yeah, yeah. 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 Ukuzalela phansi uzini uyazala ingane yakhe yashona. Yini undingasebeni? Awu. Awu. Undingasebeni awu. Undingasebeni. Eh. Eh. Ngithe umahlupho umuntu obhizi oyonke indawo. Undingasebeni. Yes, disappointer is amaZulu. Undingasebeni wazi isilungu instead of i-room language yakini. Baleza ish uthini? Ngithe umahlupho umuntu oyonke indawo, guys. Undingasebeni umuntu othanda izinto, uthole la kune event. Ah, ubhizi yonke indawo. Hayi. Umahlupha hlukile. nomuntu othanda izinto But afana. I said two things. Hayi, I said umahlupha eh, or umuntu oyonke indawo. Hayi. Ngithe umuntu Akusiwo ovazi othanda izinto ey'ningi. akusiwo umuntu oyonke indawo, umuntu othanda izinto. Othanda ukuzulazula. Benginophathi nje. La ngipalisa lapha. Ngisho njalo, guys, ukuba busy, ngithe ubhizi yonke indawo. Oh, okay, hayi, ayikho. Ubhizi yonke indawo, what does that mean? Asibali. It's a zero for you guys. Undingasebeni umuntu engenayo indawo yokuhlala. Exactly. Naka ngiyabheka. Hayi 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 anudonda into. Hayi asikho Hayi, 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 hayi. Yabona le? Ngobuza ngisho bona uNkulunkulu bana Ngiyeza ngiyeza. thebeni. Hayi ngeke bafethu. Eh eh, yarobha ke nje manje. I think it's a unit ngaleyo ndlela yokuthi umuntu owuvanzi. Umuntu Ya, ngiyabona mina. umuntu ohlala enyoka. Bengomcimbi nje. Bekunani nje? Ithatha leyo shoyo. Eh, yes, yabona. Eh, Yabona, ithatha, yabona. Wrong, wena Umuntu wrong. othanda izinto ithatha. Ithatha uqinisile umuntu othanda izinto. In the sense yokuthi mhlambe becontent efikile uyayithanda yonke into enziwa ufuna ukuba included. Yes. But umuntu ondingasebenzi specifically kuma events. Emaphathini, yes. Now uthazane, ah uthazane akasazi. Mengathi kunomcimbi lapha uzombona. Umphakathi inside. Awusayidingi invitation wena. We Hayi, usho invitation. mina pho, hayi. Masibona uthazana siyazi ukuthi kunomcimbi lapha. Okay, just Okay. guys you got it or no. Ulondi phela obhedile. Mina ngivele ngibhede Umlo. Okay, so wait, ah guys, ngithe busy nje, ngithe busy yonke indawo. Mahlubo busy. Hayi ngeke, umuntu busy. First of all, awukumuntu too much. Yani ukuba nabantu bebekhuluma ukuthi ene wakundi ngasithebeni nezinto babasho izini ukuthi like uyahlupha, like yonke indawo busy, indawo basho nge-emotion. Hayi. Hayi, guys, First of all, ngiyarobha nje, akekho ngiyarobha ezulwini. indawo. Igama elithi mahlupho ezulwini alikho. Umuntu ohluphayo, omahlupha isigoli leso singasazi. Isigoli. Zero for you. Okay. Okay, so what we go Siyathola one, one, thina. one. 1 1 0. Ushiye bangathi ukuthi umuntu yonke indawo. Sifumbu ubona uhleka uqhaqhazela. Sifumbu uhleka uqhaqhazela. Okay. Qala sichaze isifumbu. Umuntu Yini isifumbu vele mina? isifumbu it's Isifumbu. kind of like ilunda, but kuba umuntu mhlambe une ini isibhono. Papa Moses. Oh, I Enye see. enye nje iphathi yemzimba wakho uma ivuvukele. Oh, okay. Bese uba uqhaqhaza umuntu oqhaqhazelayo. Yeah. So it's like umuntu osenkingeni kodwa uhleka umunye umuntu osenkingeni. Oh. Hey, ishak answer bale. Hey, uthazana manje bese. Awu, why mina? Eh, ihamba kanje phela. Okay ke, nami ngisho almost same thing. Hayi, cha. Nawe unazo ezakho. Hayi bathi. Nawe unazo ezakho? Ah, Yeah. Balisa. Ayikho isho. Ayikho into oyenzayo isho ubhale. Angibona ukuthi sengithi shosho la. Se ayikho into eyenzayo, like wenza into but ayikho into eyenzayo, like you're not doing anything. Hayi, hayi, zero ke. Hayi. Oy. Kodwa yenzayo, kodwa yikho yenzayo. Eh? I didn't know what isifumba is. So I was like, Umuntu ubona ububi bomunye hlule ubona obakhe lento abayishilo. I cannot do this. I can't. Esikhona. Yazi azokuphoxa. Yazi uphoxile. Ah guys, mina I guys, ah sikhuluma ngezisho ekhaya kuqala. KFC lobhedanje. Bese kuthiwa ke ukusenga inkomo nenkonyane. Awumengiqali. Kunini uqala? Qala. Eh, ngibhala. Sekuqale Okay, wena, qala, qala, ngeke, qala, ngeke, qala. qala, eh, ngeke. Uthi angibhalanga. Eh, Oh, qala, qala, ngiyaqala, ngiyaqala, qala. Yabo ulokhu ecabanga, yabo thini siphelelwa isikhathi sokubhala. Eh. Yena namanje usacabanga yena. Khuluma qiniso. Hayi, isikhathi sesiphelele sokucabanga, isho i-answer usuyicabangile manje. Okay, ngifuna ngiqale. Cha, usukhuluma isho i-answer. Ungazi uyacabanga. Angicabanga. Isho i-answer. Ucabanga nje ukuthi usu-waste isikhathi. Thina sesiwabhalile phela. Usenga inkomo nenkonyane. Uma usenga inkomo ngokuthi ufuna ubisi. Yabo. Eh. So uma usenga inkonyane usuke sekuhlusheka ngempela ngoba phela inkonyane ayinalo ubisi lelo. Hayi, roba ubecabanga kodwa. Eh, Hawu. ngicela- Eh, ngithe ukuhlupheka mina. Ayihhambi le answer. Awuyaroba nje. Ngithe Uqale wacabanga nje. Awu uyayibona ngeke usenga inkonyane, uba usenga inkonyane futhi. Balisa. Utheni wena? Nami ngithe ukuhlupheka. Hayi, nina niyaroba nina bafethu. Kuhlupheka noma Uyaroba. Kuhlupheka noma indlala. Okay. Yeah. Balisa ukuhlupheka. I said greed. Uba greed because uthatha kwinto enkulu phinde uthathe kwinto encane. Oh, Like uthatha yonke indawo, like instead of uthatha kwinto eyodwa kusho ukuthi awaneliseki or you just take advantage of everything. I don't know. Okay, Almost that there. that's that makes sense. Ukunga ukusenga inkomo Unganeliseki. nenkonyane ukungabi nesimilo. Ubamba uyise nengane yakhe. Whoa. Hayi, akekho ro, akekho me-close, akekho. Ube close ubalisa. Uthe ukuba greedy. Yeah. Ube greedy ukuthi kodwa baseyichaza ukuthi wena ufuna lokhu ufuna nalokho. Eh, ngike ngiphenda guys, ngichazile. Kodwa- Lona ngiyangrove. Yes. Kodwa balisa uzero nakwena. How? Ah, Kodwa ngiyabonga. kodwa isho in the context yokujola. Yes. Oh, oh, Khona into okay. esisho masiqinisa manje. Kuthiwa ngathini angidlali ngengane ngidlala nobaba bazi. Oh, Njalo. hayibo. Ukuthi baba la Oh, kusenga inkomo nenkonyane. Hayibo guys. Kanjalo. Ayi, ngayinaka kangaki nje leyo. I didn't think of in the context of dating. Like, Yes. Ah, ukusenga inkomo nenkonyane. Ukusengela ophondweni. Ngicela guys, umuntu ongabhalanga Ya, akasiniki ithuba bhala, lokukhuluma. bhala kona lokho Hawu. wrong. Usubhalile isho ukuthi. Qale bayiqaleni. Usubhalile myeke. Ngibhalile. Uzosho lento oyibhalile. Yeah. Ngithe ubungazi ukuthi uzothini, uzothatha phi uhlanganise nani. But I just wrote ubungazi uzothini. Okay. Ngazi uzothatha uzothatha nhlanganise ngani. Ish. Sengopho. Umuntu osengele ophondweni. Umuntu mfethu owenza into. It's like Cela ukubona, cela ukubona. Uba Yeah. ungoqo, uthe ungoqo. Eh besikhathi uzosho. Kodwa Sicela waza. Mina ngithe ujaha mina. Ujaha. Eh. Buthi Uba ucabanga serashini. eh yezindaba ngisho ukuthi uthenge Eh. it's like umuntu osebenzayo yonke into oyenzayo ethi njengoba uthanda nethu ujaha manje bengazi ubhala ukuthi kodwa nje it's like uyayibona ukuthi Webhala ungoqo kodwa. it's like uyadla ubukhipha ngezansi yabo. Eh? Hayi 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 hayi. Ngisho una explainer wena uthe ungoqo. Sizobona ukuthi hayi. And the winner is Noah. Ukusengela ophondweni. Why ubuqinise ngazi ukuthi uzothuyani? Ukwenzani? Ukonela umuntu into yakhe. Okay. What like sabotage? Yes. I-related kanjani ke nesisho because there's no clue. Ophondweni yini ophondweni ophondweni. Ukusengela ophondweni. Uphondo, ngiyazi uphondo. Phondo like ihorn. Yes. Oh oh, ngicanga igoda mina. Angithi normally makusengwa kufakwa emaguleni ubisi because igula liyakwazi. Kodwa uma usenga usengena ophondweni, yazi ukuthi uphondo lunama holes amancane. So ngesikhathi ngena liyaphuma, ngesikhathi ngena liyaphuma. Oh, Yayona into leyo. leyo ukuthi kuyangena kuyaphuma. Shame. Hayi Yabona kodwa unozinto. Kodwa ubhala Ubhala ungoqo. uzobhala ukuthi Ubhala ungoqo. uzobhala ukuthi kuyangena kuyaphuma. Ngizobhala kuthini? Ngizobhala kuthini? Ubhale lokho angithi nami ngiyabhala Because yonke into engibona ngisho ukuthi akuna awuna pro awuna awuna Hayi progress. asiniki point. Ukushaya utshani. Ukushaya utshani. Ushaya utshani, hawu. Hawu. Ngisho Qedile. ngisho nempumputhe. Qeda iqala kunabo. Ngisho Shuthi mina ngithola ipoint. Eh hayi impumputhe yini umuntu angazwa? Nanesinedolo. Nesinedolo. Nesinedolo. Stop. Yes. Qala ba baleka. Awu baleka. Uthi ngibo. Hawu. Namba phela. Uthe baleka kusho ukuthi Eh baleka. wrong uthe baleka. Hayi, uthe ubaleka. Ah, Isebenzi. shucks. Isebenzi. I remember. Phendula into oyibhalile. Yo, guys, ah, Ithi sibone. Yes, girl. Ithi sibone mfeza. Ukungazenza. Uku Cha ngiyakhumbula Ukungazi abantu bathi uzoyenzani. ukuthi ubaleka, ushaya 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 Oh, utshani, ushaya utshani. And I know that because we use it in everyday conversation. Hayi le The wrong. winner is Ngikhohliwe. Celo iqiniso. Yeah. It's a zero for you once again. Zero. But yazi uyamphoxa ingabi. Ukumisa amanhlaka omuzi. Eh? Wait. Ukumisa amanhlaka omuzi. Ukumisa amanhlaka. Yini amanhlaka? Amanhlaka omuzi. Amanhla. Amanhlaka omuzi. Amanhlaka. Amanhlaka. Omuzi. Oh. Enhla, Amanhlaka omuzi. Ngibhale into ezothi ngizoqala Okay, ngiqala ngibhede nje ngisheshe ngiqede. I said it's either to be an anchor or to start ahead, to have a head start. Okay. Kuba isisekelo somuzi. Ha. Ha uyakopela qini indoda ayingeke. Nakho nakho. Ukusikelela. Wenzani? Uthe ukusikelela. Umuzi. Anikaze nizwe ogogo bethi yeyi wena musukulala umisa amanhlaka omuzi. Ukumisa amadolo. Eish. Ugogo bayisho loo nto bethi Ayi. guys bathi Ayi. awulo sesikhuluma ngazo Asiyachazelana nje. Uyasibuka nje uthuli. Ake ngihlangane ucambe. Ubona nje going with the wrong thing and thinking it's the right one. I never saw it coming. Wena ukopele kumina wena no. Sengikopela kopelana ngikopela right. Sesaqala zenu. Ukunyathela ngabantwana. Hawu. Hawu. Yazi yazi zovela bazovela bathi bazovela basho lento ingafanele bayisho. Yazi ngiyababuka nje bayitshela baye phambili. Awunyathela ngabantwana mfethu. Hawu. Uyabonakala nje lento le. Hawu. Qala lonto. Ha, qala okunye manje. Iqhathanduku mfethu. Ibi- Unyathela ngabantwana. Uqoke kamnandi. Udonyana. Yabo, Kamnandi. u-rich nje futhi Uyabuza? yonke le nto. Okay, okay. Unjani? Unjani orange? Ugqoke kamnandi futhi iy'mpahla ey'bizayo yabo ukhathela ngabantwana ikhatha nzima. Okay, waza Londi. Ngeza wena. Mina ngiyazazi ngi-right mina. Ngithe intokazi emile kahle enhle nje kusitufuza umile kahle like kokunye kuthiwa upakishile or unezitho ezinhle unyathela ngabantwana or umuhle. Okay, right, kodwa umuntu onyathela abantwana umuntu omuhle nje. Wena Yeah, ngithe ngishilo Thatha nje umuntu oclean. Wena sicela wena Umuntu omuhle nje. Into omuhle inyathela ngabantwana ukuba nezitho. Uba isishaya isigogo. Ah, sorry, what are you saying? U-wrong, What? u-wrong. Athi asishilile yona Eh, iya. eh, uyayazi Imani, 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 imani. Uyayiva nthuna ngiyathela ngabantwana. Ulala ngenkomo. Wow. Kulala Ukulala ngenkomo. ngenkomo, awu, ukulala ngenkomo. Ngenkomo. Awu. Siyaqonda njalo. Siyaqonda njalo. Ukulala ngenkomo. Nge Yazi nizoyithola mani ngiyacabanga mani ngiyacabanga. Okay, sengibhalile mina. Ishona ngingabhalile, ubhalile? Okay, mina ngibhalile. Ukuthi ngibhalile. Nakho. Ukudla kamnandi. Ukudla kamnandi. Hayi bo, ukulala kamnandi uwena. Abo comfortable. Oh, okay, Okay. okay, okay. Luxurious. Ubenyu, ukulala uthi zwi. Ukhululeke. Ukulala ngesudesel. Usukulala, Ulala ulala udlile, ulala udlile. Yabo usuthi, ulala embhedeni ofresh. Uvuke kamnandi. Ayi, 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 angizwa kahle. Waza usuwena. Hayi, Ngithe uflathele. Uflathele. Because ukuflathela i-bastards. Singing. Kulala ulala ngenkomo. Ukulala ngenkomo. Ulala ubheke phezulu. Ukulala Ayithi usungaleli ubheke phezulu, usukulala ubheke phansi. Lele ngesisi. Mina ngithe mina wenzani? Ngithe ucebo. Hayi phela uma udla inkomo uzuke ucebile. Ungalala ngenkomo wena. Ngithe uceba mfana. Hayi. Noma ukuba nenyama eningi. Hayi, Ya. ngiyakubala. Uceba ukuba nenyama eningi. Hayi. Ukulala ngenkomo ukuzivikela. Hayi Londi, hayi Londi. Uzivikela kanjani? Londi, hayi, hayi ngeke manje. Okay, awumyeka achaze. Hayi. Hayi Londi. No no washo njalo mfana. Uyivikela kuyini? Wathi uyivikela. Angazi. Kuyivikela protection. Ukuthi inkomo izovikela. Kulala ngenkomo. Angazi ngasichaza kanjani kodwa nje anti kuyivikela. Ema wena palisi ukuthi uflathela kanjani? Kusulela ngenkomo ulala ubheke phansi. Oh, ulala ngenkomo. Oh, inkomo ilala. Oh! I don't know what that is. So like it's just like Manje umfana ulala kani? Angazi. Alali ngenkomo, ulala kani? Ngidawona. Wait, palisi kanti noma Ulala inkomo ngophondo. ngidumile. Hey! Uthi umfana ulala ngophondo. Ungayichazi. No, I thought my son peace. I thought. Hayi. Hayi. Ukudla udaka. Ngicela baqinisa. Ithi ngahamba udla udaka. Yes. Miningi. Mungekho kimi wamukela noma yini. Ngithe ukudla udaka. Ukudla udaka. Yeah. Ngithe mina Kwamukela noma yini. ukungakhethi. Ungakhethi. Now. Okay. Hlupheka. Okay. Ukuhlupheka. Ukuhlupheka. Yeah. Yes! Yes! Okay, okay. Papa kombre. Baba baba. Imali, imali. So manje bekuthiwa ithi ngihamba udla udaka. Beggars don't choose. Iwena enye leyo so esinye isisho leso. Ukudla udaka nokuthi uthi ungahamba udla udaka. It's two different things. Hlukile. Hayi. You got it wrong. Ukubuya nembande yesikhova. Hawu, uzoyithola. Imbande, imbande kom. Imbande yesikhova. Ukwenza into ehlula abanye, ukwenza into elikhulu. Okay. Ngithe mina inhlanhla. Inhlanhla. Ukubuya nembande yesikhova. Kodwa isikhova siyibhadi. Mase kuphinde Yini imbande? Kodwa phela isikhova into engabonakali, uma ubuye nento yesikhova. Yasebusuku It's an owl, right? Yeah. Oh, okay. Qiniso, ngicela ukumphephelayo. Ubuya nembali yesikhova shuthi ubuye Usekhipha ebusuku. inhlanhla yakhe. Uthe Uthe inhlanhla. Uthe inhlanhla. Uyema kulokho. Hayi, uyema lo Hayi, ngiyema. ushaya repeat. Ibhadi. So, ubuya uhambile wayo first wabuya ebusuku ungaphethe lutho. Like othi ngithi ngibhale ngathi. Or is it like you have bad luck? Yeah, like Hayi hayi akasho kanjalo utheni? Ukuhamba Uthe wabuya wabuya. mhlawumbe uthole ukuthi Sinalo uhambile phela, expected ngifuna- something ne wabuya hayi leyo nto leyo awuzange uyithole mhlawumbe uthole ukuthi i-job interview kanje yabo. Okay. Uthi Yeah. ubuye ungaphethe Ubhala yonke le sentence. Ungaphethe lutho. ubuye ungaphethe lutho. Ube nembali yesikhova ukuba neshwa noma ungaphumeleli into obuyizama. Yes, ngiyabonga. Iyakade kubuza uma uthi inhlanhla. Ngifuna ukuba nesho Yes. awushaye inhlanhla ukuthi ibhadi it's the same Hayi, thing. yabo. Isho ibhadi. Shuthi Hey, i-trick yazi ngoba I-trick ngiyayizwa indlela echaza ngakhona ukuthi that's Ngoba- why. Ah. isikhova ngakusibona. Awusiboni noma inini. So uma ubuya lento yesikhova, hey. Oh, inhlanhla leyo. Ngiya-understand masuchaza. Manje muthi unebhadi isikhova vele ngeke usibone. Ngisho ungaphuma la uthi ngiyobheka isikhova. Khohlwa. Mina ngimdala ngimngaka isikhova ngisasibona ngo-2. Angazi ngisibone mina. Yabona. Hayi ngasibona mina kayi-one kuphela. Yes, yes. Shuthi mina bafethe wina kuyacaca. Wena vele uyinayo. Kule kule. Hayi winile, mhlawumbe